Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ulimale kanzima umfundo oneminyaka eyi-16 owenza ugrade 11 Heaven Park Secondary School eShantry Park KwaZulu-Natal emva kokugxotshwa imoto ngesikhulu ihluku namhlanje ekuseni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwe igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Kubikwa ukuthi ulimale kabuhlungwana umfundo oneminyaka eyi-16 owenza ugrade 11 eHeaven Park Secondary School eShantry Park KwaZulu-Natal. Lo mfundo belibangise esikoleni namhlanje ekuseni ngesithuba zabo 7 kubuya ukuthi ugxotshwe imoto esikoleni. Kubikwa ukuthi ubehamba eduze komgwaqo wabe esengena emgwaqeni kanti kuqhamuka imoto emnyama VW Golf 5 yabe esemgxoba ngesikhulu ihluku. Kube sekufika ezosizo lokuqala iReaction Unit South Africa yamfica ehlele eduze komgwaqo eyobayoba emva kokulinyazwa imoto okanzima. Babe sebemsiza endaweni yesigameko anduba bemphuthumise esibhedlela esiseduze. Ongumshayeli wemonto utshele abezosizo lokuqala ukuthi umfundi uphoseke emgwaqeni kanti imoto ibisiseduze kwabanzima ukuyimisa ngokukhulu ukusheshsha. Wabe eselimala onyaweni umfundi ngesikhulu ihluku. Usizwe endaweni yesigameko anduba aphuthunyiswe esibhedlela. Abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene ezikundleni zokuxhumana ngaso lesigameko. Mathuli News uthe ngoba umshayeli akabalekanga kusho ukuthi ngempela kube ingozi sengathi umfundi ngalulama ngokukhulu ukusheshsha. Ulalita Sonke uthe sithandazela ukuthi umntwana akalimalanga akabuhlungu kede sicela ke kumdala kuba avikele abantwana bethu emgwaqeni. uShay Goodness uthe Nkosi vikela abantwana bethu emgwaqeni. Uli Enruthe abantwana bethu ikakhulukazi lapha eThekwini abakho abayilandeli imithetho yomgwaqo bavele behambe nje isinomi kanjani imoto zibe ihamba ekubeni upavement wabo ube ukhona. Siyabonga ke kumshayeli wemonto ukuthi ukwazile ukuthi angamshayisi kodwa agcine exobeke unyawo. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngidathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.